Sanibonani wey'ngane zakwethu, ngibingelele ebusuku. Wey'ngane zakwethu, ubukeka ngathi umnabisi o-serious ngempela ngokubhilida i-team yakhe ya-next season. Hhayi, kubukeka ngathi u-serious ngempela njengoba benazi ukuthi uNabi ukuwavakashela le ntanzana noma usasele ntanzana njengamanje. Kuvele iy'ndaba ezithi-ke uNabi ube ney'ngxoxo noSalom, okuwumdlali owayevele emfuna ngalast season, okuwumdlali odlala esiswini odlala number 10 la esiswini, okuwumdlali ophinde abe box to box midfield, okuwumfana nje omnandi kakhulu iy'ngane zakwethu. Uma ungakaze wabuka amavidiyo akhe, awungene nje uwabukele. Cha, umfana lona umnandi kakhulu iy'ngane zakwethu, umnandi kakhulu uphelele njengoba kunguye obuye wasiza i-team ekade ayidlalelayo njengamanje ukuthi ilalele isithathu lapha. Yabona-ke i-Chiefs uma iyosayina lo mfana lo, sekuyomele-ke ifune esinye i-striker njengoba-ke i-striker singakasazi-ke njengoba uMayela naye wagcina ekhonfemile ukuthi uyafuna ukuza la ekhaya. Okubukeka ngathi-ke i-team kaNabi next season izobe ibila bhe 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 bhe. Izobe ibila bhe njengoba ne-Sundowns yamfuna lo mfana lo, yaphinde yaphelela emoyeni. Singazi-ke ukuthi umfana uyogcina elele kuphi njengoba kushiwo nje kuthiwa lo mjida lo ubile ne-meeting noNabi bobabili. Njengoba kushiwo futhi ukuthi iy'thombe zabo bobabili zigciniwe, abafuni ukuthi y'vezwe njengoba kuhlonipheka iqembu. Iqembu alifuni ukuthi iy'thombe zivele ku-social media, yabo. Okusho ukuthi-ke i-Chiefs lo mfana izomthola mahhala uma ngaphosisi njengoba inkontileka yakhe ibisiphelile le season le. And uthi umfana omdala-ke yena ukulungele ukuzojoyina iqela elikhulu i-Kaizer Chiefs. Okusho ukuthi-ke ikhosi lizobe libila next season, lizobe libila madoda. Asikulindele-ke ukuthi-ke next season singahlala ko-number 2, number 3 lapho. Naku-Confederation ngoba siya kuyo singaphela ko-semi-final or siyithathe kokabili uma singathola nje nabadlali laba abafuna uNabi ngoba phela uNabi akafuni abadlali nje. Nangu uLelepho ufike wenze izinto, efika nje wenze izinto, okusho ukuthi abadlali abafunwa nguye uyabazi uNabi. Siyathemba ukuthi uNabi ngeke asiphoxe iy'ngane zakwethu. Asithembeni. Ngiyabonga, nibe ubusuku obuhle.